Bigelele bokuli makambele lapha sathelele umkhosi bokuli makani bigelele nakho ingwe nendlela bokuli makani namhlanje kwelasiphalele usisi wasicela simsize siyomlethe siphatha kodwa ngeke bokele ndabeni yazi anginamane ngile ngamane ake sinikele khona ke siyomuza ukuthi ukhala manje Sisekuwena sisi. No singangena phakathi. Abo manje ngiphatha amakamera mayelana nje. No sokuchazela. Sicela ukuthi singene. Amdazi izindawo ngiphatha amakamera qha. No sicela ungene. Ngeke ngizokwazi. Angeke ngikwazi. Imaphela. Ngiphatha amakamera ngoba Sisi. Le indaba. Ima hayi kahle. Ngena. Cha yena ngifuna ukuzwa lapho ukuthi indaba ngiphatha amakamera. Asidi sifuna ukukhuluma. Size kuwena. Senze njani? Ngingiphathela amakamera. Senze njani? Indaba ngiphatha amakamera la ekhaya. Hayi. Ukhuluma nami ngamama. Asingeneni. Ngikwazi ukungena la ekhaya. Ngikwazi ukungena la ekhaya. Yima mntasi izindaba. Hayi masokhuluma sokutshela ukuthi size ngani. Yini ungafuni ukuthi uzwe ukuthi size ngani? Ngiyenzima. Woza ngapha sisi siqale ngapha ungahlali lapho eduze kwakhe. Siqale ngapha. Uzolengisa. Injalo Yazi uzolengisa usaphi. Cela usiqolele ukuthi sivela sikhulude. Imake lo phethe ikamera lapho ngishuselani pho. Sizokuchazela ukuthi kwenzakalani. Akithi awukakafiki. Yima amakamera yakhe. Yima qala. Sisi. Mina. Yima amakamera yakhe. Ngidasi izindaba ngithatha amakamera la ekhaya. Yima indaba ngithatha amakamera la ekhaya. Linda. Amakamera walethelani? Selulinde phela ukuze understand. Yima musana ungishutha ke phela. Ngishuthelani? Selulinde phela ukuze Yima ngishuthelani? Linda uzo Cha understand. indaba phoko amakamera la endlini. Phela linda. No. Ngicela ungivumele abantu bakho. Ngicela uvumele amaqhinga. Imake phela angithi yabo njengoba umqondo. Angazi Futhi uyazi ukuthi ngishuthelani qala uyazi ubalekela. Asili run. Yima ngilona impela. Sho yini ke pho Yima ngishuthelani? Uqola bakho. Uqola bami. Bani uqola bami? Ngiqole ngani? Uqola usisi. Ufuna usuzona. 5,000. Angithi lalela phela lalela. Wanhlala phansi. Afuni ngithi ukulalela. Lalele. Ngithi 5,001 loyo. 5,000 usisi phathise No. ama-iPhone azangaphathisa. Manje pho imake into engibuza ukuthi le nto besingasikwazi ukuhlala phansi ekhuluma kodwa le. Angithi ke sithi Iziphi izinto zazi? cela ulalele kahle. Namakamera afuna namakamera aqala. Uwena olwayo. Uwena yokugcina. Ngishuthelani? Kanjani? Ima bazothina abantu bengibona ke mina kulo msebenzi engiwenza kulo mkhakha engikuona mina. Bazothi Bazothi ngiqona. Yona ufuna ungiveza ukuthi ngimane. Ubonakala ukuthi isigebengu. Ngisigebengu. Ugebengu umuntu wakini. Ngimgebenga ngani? Nakho umthathela 5,000 nje. Ngikise ngithatha 5,000 mina. Ngakuthuma ama-iPhone awuthi. Yimasithi cela urelax. Sethi ngicela mina lento silungiseni kahle. Asilungise ke manje ukizwa kahle ke. Ngoba ngicela uqale mina ngiyithule. Ngingwenye endlezeni. Ngihamba nosisi usisi usibhalelile. Wathi ucela size kuwena. Manje njengoba sifika la ufike nje cha amakamera yapi into yonke engibuza. Amakamera uhlelo sihamba namakhamera. Angithi ngiyakuzwa. Asilwi nawe. Ngiyakuzwa. Kodwa wena ozokwenza ukuthi igcine kube ngazi ukuthi silwa nawe kanti cha. Thina sizolungisa isimo phakathi kwakho nengane. Umdala. Isiphi isimo leso kufanele silungise? Sis, bengisacela uchaze ukuthi kwenzakalani wena nosisi. Okay, ngiqale ngibingelele kuqala uhlelo. Ngibhalele labo bhuti nxa yokuthi lesikade sisebenzisana ngendlela eright. Wena wavela ngiphendukele eceleni nje ngoba bengumuntu ongenamali. Ngiphendukele eceleni wathi mengase ukuthi ngimnese 5,000. Angangiphathela ama-iPhone awu2. Manje bese ngiwafuna athi amabhanoyi angazi enze njani angichazela izinto engazazi nje. Noma athi mengifonela athi akekho endlini. Uyayizwa ke indaba? Ngamtshela ngathi akalinde ngoba shuthi iprocess akakalungi la enqote khona amafoni. Ngimtshela ukuthi akalinde. Okuyinkinga. Angikutshela ngizilinde. Akuyona yami.
Akuyona yakho kanjani? Yabantu. Fanele balinde phela bona ngesikhathi mase konke into right ngizokunika into yakho. Kanjani balinde kanjani ngemali yabo? Ngeke isikhathi sesisi. Siside kanjani? Sesisi. Seyiphelile inyanga. Imake nibuza wena ukuthi into misoko chani vele namhlanje vele iqhathake lapha kwakho. Kodwa ngeke kuphele u3 months wonke. U3 months ngamntana athi akangilinde wakithi ngeke ngayithola into ayifunayo. Ngeke kuphele kodwa u3. Lento ayi-order uzoyithola. Akekho umuntu engimorderayo mina ngayithola into yakhe. U3 months usuphelelani? Usuphelelani? Ngathi akangilinde njena. Yini nengakwazi ukungilinda yena? Ungitshela ukuthi wena into osuke uyi-order even if nento ongayi-order manje ku-online ithatha leso sikhathi. Iyaprocessa yonke into. Iyaprocessa yonke into. Ngisho shipping yakhona naye. Ubuka into imiqhamuka lepha ngalo kolwandle. Iza la U3 months. U3 months. Manje ngisho ukuthi kosho wona ukuthi mina hamba ngifaka ama TV mina. Ahamba ngishutha. Ahamba ngishutha. Awu namkhithi ngijwayela kabi. Akuyona yakho imali. Akuyona yakho. Akafuseke ke mina ngizomnyisela imali yakhe. Ngizomuyisela imali yakhe. Sis, yazi mhlambe wena u-understand la. Usisakalwi nawe. Usisi into emletha. Cha ngibuza amakhamera yindaba engifaka amakhamera. Ngiyakuchazela nje. Yindaba engifaka amakhamera. Yini? Usisi njengoba ekuletha la akakulethele ukuthi ufuna ukuthi akubukanise nabantu. Manje usisi into eze namakhamera la ufuna ukuthi wena ufuna ungibukanisa nabantu basekhaya wena kahle kahle. Ngiyavela ko TV manje mina. Futhi mina ngiyakweleta mina. Nabacustomer bami angaphinda kodwa kumina. Hayi wrong into yenzayo. Ngicela kahle manje usuyangijikela. Ngicela kahle. No wrong into yenzayo wrong. Ngicela ngilinde. Ngicela ngilinde. Uzothola into oyifunayo. Ngamthatha angilinde nje. Yini elula. Usisi njengoba efike nathi ufikele ukuthi abonise phela labantu abamhlukumeza abanikazi bemali abonise ukuthi kahle kahle efonini ngamkhombisa yonke ngamtshela ukuthi yonke into isa process manje mina fanele ngenze njani understand wena fanele ngenze njani bakuthuka kanjani bakuza ngeqola benemali yabo kuwena understand awumlaleli hawu mntaka sisungijikela kanjena ukhona shame wena usungidayisa kumanje usuzongiveza ngisho ko TV uzongiveza ko TV yabona into yangenza i-wrong kanjani konje ngikuveza ko TV uzofunda isifundo ngifunda isifundo kanjani wena uyaninga naseswami wena usuyangidayisa manje uya wrong lento yenzayo kodwa wrong lento yenzayo nani niyambuka nani ngivumela into yenzayo kamnandi mekwenze njani manje yonke lento leyala endlini ngina phi yonke into eyenzakala yimi ngena phi yonke into eyenzayo yimi ingena phi yonke into eyenzayo nawe uyaphapha nawe ngokwakho ngoba nawe ungena imizi yabantu nawe uyingenela imizi yabantu nawe uyaphapha nawe inkinga yakho nawe uyaphapha nawe ungena indaba zasemzini yabantu nawe ufuna ukwatata usho ukuthi wena ungiphatha nengane yasisi wami wena ungiphatha naye nawe mfethu uthoni nawe uthulela ngenza kanjena mina ngeke ngithule ngibale mina fanele ngibe njani lento yami imali sina sigaze zokuphatha umuntu wena usiphathayo nawe uyaqhatha nawe lento yenzayo buka manje uzobuka into enjani uhlangana mento ezelangini uhlangana mento ezelangini uhlangana mento ezelangini nawe uphapha konke lokho usungena into ungahlangene nazo nawe asi manje ke ngeyisombululo yonke lento le mina fanele ngenze njani ngoba ngiyamtshela ukuthi yonke into ine process manje fanele ngenze njani mina ngoba nami ngisalinde bona lokuthi yonke into izoprocess ingene ngendlela ngenze njani okay angithi ukuthi yonke into ine process ngicela ke ungichazele sisi ukuthi ke njengoba usisi yini engizokuchazela yona ngize phela njengoba usisi eodile kwena sicela usibonise iproof iproof ngamsendele efonini yonke into ifoni yami kumanje ilahlekile nayo ifoni ilahlekile ngenza njalo angafoni kodwa yonke into ngamsendele efonini ngamtshengisa ukuthi yonke into iprocess ihambile ngenze njani mina ila ifoni yami ilahlekile uzothola kanjani ke order lasisi amafoni alahlekile ifoni angithi vele yonke into mantende ngisazolungisa ngiprocess ngenze simswap ngenze yonke into mase ngiyangena bona bazongilinda abantu bakho bazongilinda ngizimnana ngizwe ngawo yena kumele ezwe ngawo uzobazolinda abantu bakhe yena kumele ezwe ngawo bazolinda abantu bakhe bazolinda okay yazini sis asenze sicela usisi labantu abamhluphayo abalethe la abaletheke
Abalethe ibani kumina. No, cha phela ngizobatshela ukuthi imali ithathwa wena. Abalezi la kumina. Hayi bo, uyena ufuna kugcina nabantu bakhe. Yini pho? Wasekhaya, uyena yonke into izoprocess mase ngiyathola isho yakhe. Uba uyavushaya abantu okushayelana. Wayinaba imali ayinaba. Yena-ke yena menenkinga nokuthola indaba abantu bakhe abize nina. Ngithi nikwazi ukunibiza nini? Kufanele bayifune. Mina ngithi nina iqhaza inkulu ngizongihlasela mina la ekhaya nini. Abize nina ngoba nizongihlasela la ekhaya. Akabize nina. Kunini nizoxoxa uyalo. Nina nanto ngixoxeni. Uba ngenze njani pho mina? Hayi iqolile Kuzokulinda. Kuzokulinda ngidla imali mina yomuntu mina. Wonke umuntu mina ubhaza we-TV ongakanani. Uba wena. Hayibo amandla ami phela. Amandla abantu ngizongilinda. Ngizongilinda sisi. Abazongilinda. Hatta abantu kube yini ayiqhwagandini nihambe nomchazeli. Njengoba ngilethela amakhamera la ngizongishusa. Ngesimanga semali. Imanga ngicela ukuthi umntadadewethu lo uyazi axoxani naye. Manje sengingenaphi nini? Kodwa nawe usuzokwazi ukungilandela amakhamera. Ngilalela amakhamera nawe. Ukhohlakele mntasi somkhahla Sis, ama-option la mabili. Maphi? Eyokuqala uzomnika usisi imali yakhe u-5,000 lo owama-order. Uma uhluleka ukuthi umnike u-5,000 option yesibili uzobambisa nga-something la endlini. Hawe ma awungaba ngivuka bathi ngibambe ngenyawo mina. Hayi ufuna yini ukulinda akalinde. Saqhubeka. Akalinde. Okay. Umuthi akalinde. Vezi proof yama-order. Ngiyakutshela nje ukuthi ifoni ilahlekile ngenze njani? Ngenze njani? Angithi ine-proof lento. Ngenze njani uma ifoni ilahlekile? Ubone ukuthi ithi pending iyeza. Iyeza vele impahla. Ufuna ukungilinda. Ubona ngani? Awazi ukuthi sifikile. Mhlawumbe sifikile mhlawumbe vele. Mhlawumbe ngokusasa ngavuka ngangiyithola. Mhlawumbe uzovuka ngiyithola. Okay, angithi-ke njengoba uthi kwakusasa. Mhlawumbe ngavuka ngiyithola. Maye kubekele noma i-TV. Ambeni i-TV na ngoba kwenza njani? Ngoba kwenza njani akwazi-ke. No. Lokho mkhithi ngeke kwenzeke. Kwenzeka sesimpahla la endlini. Cha, choose-ke wena. Choose ini? Ukuthi kuphi. Akangilinde. Okungcono-ke lethu. Kwakusasa mina ngizovuka mina ngiyobheka le mpahla le ivilweni. Ushuthi phela. Okay sisi ngicela ungilalele. Ushuthi sonke lesi sikhathi ubunga ayikho into ebebikithi hamba obheka. Yini usufuna ukuyobheka? Cha, ukithi phela ngoba wasekhaya vele bengikhuluma naye. Ngicela ungilinde. Wona wami odela abantu. Ngasi ngicangilinde. Akazi mina ngiqolo umuntu abantu abasho abathi baqolile. Baningi. Hayi mnazi ngiqolo umuntu. Akazi ngiqole umuntu. Uyini akazi ngena amaphosa la ekhaya sina ngaqola abantu. Kanti sinzi. Ngoba nathi amaphosa singenile. Ngoba sengenile. Bafem. Manje ngizona ngibopheni-ke phela-ke. Ngoba shuthi impahla ayikho-ke ngibopheni-ke phela. Ngithi impahla ayikho, ngibopheni ngisasingangifaka e-police station. Ngoba imali shuthi ayikho-ke nempahla ayikho. Shuthi ngidlile-ke phela-ke impahla-ke. Kuyacaca. Okay sis. Phela nini nazi kakhulu. Angithi? Okay. Yini nazi kakhulu ngoba yabona indaba amakhamera letha la ekhaya. Ngeke ngawaletha ngokusigebengu. Sis. Ifuna utrend yonke indawo nje kunazo isigebengu. Ukuthi-ke usisi abone ukuthi yini ayidingayo la endlini and leyo nto sizoyithatha. Uyathanda awuthandi usixolele nje intombazana ngoba kwenze njani sizoyithatha. Makukuthi noma ufuna ukufonela usungidicela abangele singale ukuthi shuthi ungifuni awukazi ungicabangela mina ufonela ubaba mina ngenzama uzobuka nithi uzobuka nithi ngenzama hayi ngeke uzobuka wena yazi ungimoshile azobuka uma wabuthi hayi ungimoshile shembani manje fanele ukuhlala ekhaya sibenzele ingane zami mina fanele iphume hayi wrong kodwa lento yenza wrong uzomethela abantu uzomethela amakhamera la ekhaya kumele kwenziweni nawe ukhuluma kakhulu nawe ukhuluma kakhulu nawe kumele kwenziweni ngakhuluma kakhulu uthi wena inkinga wena ungiphatha nomntasisi wami wena ukhuluma kakhulu wena yazi mina indaba ungikhatha naye wena yazi usisi mina mase ngikhuluma mina ngingathatha ngisho yonke into la endlini
mangima sekukhuluma mina. Hey uyithathe uzobona. Cha phela Uyithathe. Uyithathe uzobona uyithathe. La endlini uyithathe. Uyithathe nawe ungaphumi uphele la ekhaya. Yazi ungaphinde ube kukhulu la ekhaya. Yazi unless uzothatha. Uzothatha la ekhaya. Mina ngiyafuna mina la uzothatha lutho la ekhaya. Mina ngeke uzothatha lutho la ekhaya. Uzothatha lutho nawe ngiyakutshela nawe wena ukhuluma kakhulu nawe. Wena umphatha la nasekhaya wena. Wena umphatha la nasekhaya wena. Ngokuthi wena uqhathanisa wena ukhuluma kakhulu wena. Okay. Mina mengakwazi uhlala phansi na mina ngichazele mina nangu wena ke nawe. Imake nangu ke sicela ukhulume naye. Uba sakwesithulele. Kithi ngakutshela manje ngathi mina imali uzoyithola. Meke ukuthi imali uyithola impahla uzoyithola. Yini akutshela nje lokhu ngibalekela nje lwela ungibalekela uthi awukho mekufuna uzala kuwena uthi awukho wena. Bengise ngikhona hayi bengise ngoba ngideliver amanye ama-custom bengise ngikhona. Oh uyakwazi angithi order ke. Hawu wavesa. Order online mina ngirana nje ifoni. Ngisebenza ngishaya abangani bami ngifuna uku-order. Hayi Kufanele ngenze njani? Ngoba ngisebenza ngishaya abangani bami kufanele ngenze njani mina? Alright ma. Thina sinankinga siyakuzi yazi thina indlela esi-understanda ngayo. Kodwa khona inkinga ekhona. Uyiphi inkinga ekhona? Yokuthi usisi uyacela ukuthini athi ukuxosha la endlini ukuze kanjani azobambisa indaba eshilo ungilinde noma inyanga ezuthuna mase ngalungisa into yakhe mase ku 5 months phela indaba eshilo angilinde phela uzoyithola into yakhe uzoyithola into yakhe manje ngithola isikhathi sakho thanda abushola inyungu hayi ngithi yima kahle nawe kahle ngoba ngiyachazela uzwa yini wena wengane okokuqala ke ngiright ngingane abantu bakho ke sohamba kuwena sobachazela hayi yizwa leyo iyeza yini wena ungahambi yobachazela noma futhi mama sithi wena uhambe wena sisi kumele buyele eceleni kumele sibalethe la ekhaya futhi nabo kube benza la ekhaya no angithi ke uyabona kodwa ukuthi lento eniyenza ukuthi ningidicela isithunzi sami emphakathini kanjani nafanele ngibukwa abantu mina nama customer ami lento eniyenza la ekhaya niyabona anibona lento eniyenzayo imake wesisi kanti wena uyithathanga imali yasisi ngiyavuma lokungakwenza kodwa musana ukuthatha abantu nibalethe la ekhaya ngidicela isithunzi kumanje bona ngiyashusa kumakhamera nafanele ngiyovela ku TV wenze njani senze njani ngahamba nini umkhizi uzosala ngixoxe naye ngoba okay axoxe naye ke nawe naye phambi kwenu lokho singakwazi ukulungisa so-2 ngesikwazi ufuna ukuthinyela le sokwazi ukulungisa so-2 naloko sibone sibekanaphi ngenkulumo yethu ngeke ntombazane ngeke iyadingeka imali kasisi cha angithi ngiyachaza ukuthi siyoxoxa so-2 sibone sibekanaphi ngenkulumo imali uzoyikhipha hayi manje usulungisa ngaphansi ufuna ukuthathani futhi no hayi yini abalungisa ngaphansi asili sisi anini nobani nangingongushishi wena mkhithi mina ngiyabona ukuthi uya-understand wena ontifisa kakhulu lento le yala ekhaya wena uyingene shi okay ngiyakubona uyingena shi lento le ngicela-ke kahle la ungena kakhulu lento le ngicela-ke sisi ngicela hayi umkhithi uyabona umkhithi wasekhaya uya-understand musumulo khuluma naye ungakhulumi naye ungakhulumi naye please ungakhulumi naye ngoba wena ufuna umfaka umoya osathana mina ngithi usisi uyena ngoba wena ufuna umfaka umoya osathana ngicela udecide ukuthini senze njani makuwukuthi ngoba phela abantu bahlukumeza wena ke kumele babefike uthi nathi imhlola yami ke le bambani yona kanjani manje kanjani uyakhombisa kanjani kwesibambise nami nayi asisula hayi ngeredo oyikulungisa lapha ngaphansi kodwa-ke nawe ke senzela ukuthi masithatha iredo ayikho nawe wena ukhuluma kakhulu yabona ayikho wena ukhuluma kakhulu wena ukhuluma kakhulu ngivumela endlini ngawuphumela endlini ngoba wena ukhuluma kakhulu wena ukhuluma kakhulu wena ukhuluma kakhulu nami phethi uyambuka nawe enza lento ayenzayo nawe uyambuka lento ayenzayo uvumelekile ukuthi wenze lento ayenzayo kanjani hey bafeni imihlobo nale yami ke webhuti ngicela ushiye into zasekhaya bhuti ngicela ushiye into zasekhaya please
Shiya into zasekhaya uphumele uphele la ekhaya. Angeke ukubone lo. Phuma la ekhaya uphele. Ngeke ukubone. Phuma uphele la ekhaya. Ngeke ukubone lo. Phuma la ekhaya. Yes? Kodwa. Wemkhithi yakubukela nabantu benza umathanda la ekhaya. Wemkhithi. Wemkhithi yakubukela benza umathanda la ekhaya. Wemkhithi. Right. Uyabukela? Benza into abayenza la ekhaya. Fanele ngihambe impahla zala ekhaya wena ubukela wena. Ihambe ngoba uyisigebengu. Ngoba kwenze njani? Uyisigebengu. Ngoba kwenze njani? Ufuna ukukhokha. Ngeke. Akwazi Uyaphuma nje. Lalela sisi. Akwazi. Masisi asile nawe. Into Ngeke niyenzayo pho imali nani le? into esiyenzayo silwela ukuthi usisi angathwala amacala. Macala. Ngisho ngathi ngizoxoxa naye sesizowu2. Shiya into zala. Ngithe ngiyadedela shiyani into zala ekhaya. Xoxa naye na. Ziyaphi into zala ekhaya pho? Sisi. Sikiye noma sikuthathe. Sihamba lapha sikushiya. Hawu. Phelile. Wena upoison. Ngani Wena upoison omkhulu ngicabanga lingane la ekhaya. Ngicabanga ngikhatha naye. Sisi. Ngikhatha lingane la ekhaya. Ithe cela nizongisiza. Ngoba ngifuna Siqoqa. Siqoqeni. Yonke Manje into ezosiza ukuthi uqoqe impahla zakhe izobuyisa imali yakho. Izobuyisa. Ngifuna ukuthi babefika labantu yazi bemalini ba. Ngithi nazi izinto zolosithatha imali. Babhemi. Ngongidadela. Ngongidadela. Asibi nawe sisi. Ngithatha impahla zami la ekhaya. Yini le? Nani six pack wesisi babala. Ungenaphi kuphethwe? Ukuphuza utshwala. Ulibele ngitwala. Ma. Asibi nawe sisi ukwazi lokho. Ngophuma kumina. Phuma kumina. Ema. Manje into zami ziyaphi? Into zami. Ema asibi nawe Ziyaphi into zami ziyaphi? Ziyaphi into zami? Azindawo. Ziyaphi? I-microphone. Siyoyidayisa. Hayibo, imhlala yami. So ingane ayisuki. Suka kumina. Manje labo bavimba ingane bona benza into abayenzayo. Bazothatha into zala ekhaya. Abathathe. Labo bavimba ingane lapho. Bavimba ingane lapho. Bavimba. Labo bavimba ingane lapho bathatha into zala ekhaya. Asithathi. Bayekelani? Uvimba mina. Kuyaphoqa. Uvimba mina. Yabo sisi la uzoyithatha lezi zinto uyise-free market. Uzofika uyithola imali yakho. Kade ngisho ukuthi wena vele uphoze nomkhulu wena dodi. Wena uphoze nomkhulu. Wena uphoze nomkhulu wena. Sisi, ngikhuluma nosisi wakho. Ngikhuluma nini? Wena uphoze nomkhulu. Imali yakho uzomnika nini? Bani angizingishilo ngasoxoxisana naye manje kwenzakalani? Nini? Angisho soxoxisana naye. Nini? Angisho ngasoxoxisana. Angisho? Nini? Hayi. Sulekile ukukhokha imali. Uyayidayisa lezi zinto lezi zonke. Hayibo. Mayihluleka lokhu nje imali yakho. Asam. Ima. Yaphuma into zami la endlini yaphuma. Wese sithina sithatha kwasani. Sasa wasani bekwenze njani? Uyazi ukufika. No, linda la ngaphandle. Imaphela nawe. Hayi. Nawe imaphela. Akuliwa uyabo manje buka into oyenzayo. Uyamlwisa. Imaphela nawe. Nawe imaphela. Asibi manje nawe. into zala ekhaya ihamba. Kanti kunani? Hayi ngeke akwazi. Into zala ekhaya ziyahamba. Asi. Yini manje? Ima. Yazi kubi. Impahla zala ekhaya ziyaphuma. Buka impahla zala ekhaya. Sambe. Mkhisa ngiyaxolisa mntakazi swami. Soxoxa nawe. Mkhisa xoxe. Mkhisa. Ungamnale lo bhuti lo unamanga. Uyasichaza Mkhisa. Impahla zasekhaya mfethu. Mkhisa mntakazi sami ngiyacela. Singahambi lezo impahla ngiyacela. Mkhisa. Zoyilanda bese uphethe imali. Soxoxa phela soxoxisana ingane izowenze njani mase ibona impahla zingasekho endlini. Waje khona nanotshwala. Mkhisa. Asikulwisi ungasilandeli. Ngoba Mkhisa. Sambe. Mkhisa impahla zasekhaya ziyaphi? Asam. Mkhisa sangibukisa nabantu. Sambe. Hawe mama Mkhisa. Mkhisa impahla zasekhaya ziyaphi? Phansi. Ucameraman tell you past 6 times.